Ngiyakhuleka kwiy'ndlondlo ezinhle, ngiyakhuleka emakhosini amakhulu. Ngiyakhuleka emagumbi wonke amanomhlaba, sanibonani izindlondlo. Zindlondlo bengingasatholakali ngenkinga ebenginayo ku-WhatsApp. Ngiyacela ukuthi u-WhatsApp wami nibuye ningi-WhatsApp-ele, sengi-right, ifoni i-right, kulungile yonke into, u-WhatsApp uyasebenza. Ngoba u-WhatsApp wami uvele wakhatheka nje ngendlela engingayiqondanga, kodwa-ke ukhona u-WhatsApp. Ngicela niphinde nisebenzise leyo namba u-07924 87813 07924 87813. Niyisebenzise leyo namba, iyona engisayisebenzisa. Ayikho enye inamba engike ngathi ukuyisebenzisa, yiyo nje leyo. So kulo 3 days nje singatholani, ngiyacela ukuthi nibuyele kumina, siqhubeke nomsebenzi, siqhubeke ne-mentorship yethu, siqhubeke nama-prayer wethu, siqhubeke futhi nezinto zonke kade sizenza ndawonye. Ningacabanga ukuthi indlondlo ikhathele mhlawumbe isivaliwe ifoni what benginenkinga ya-WhatsApp. So ngiyanicela kakhulu zindlondlo ukuthi niqhubeke ningi-WhatsApp-e. Inamba yami kuseyiyo leyo, ayishintshi. Please ngi-WhatsApp-eni. Ngiyafisa ukuthi niyithole le video nawo wonke umuntu ekade sixhumana naye ayithole le video, abone ukuthi hhayi bekuyinkinga ka-WhatsApp. So-ke kukho konke-ke izindlondlo sisaqhubeka nomkhuleko, sisaqhubeka nayo yonke into. Kuyasetshenzwa manje, isikhathi sihambile kulabo bantu-ke asebekhethiwe ukuthi bona sekuyalunga izinto zabo. Kulabo bantu-ke sekuvunyiwe ukuthi ziyalunga into zabo, sekuyalunga ngoba kukhona isikhathi la kuthiwa sesifikile khona isikhathi ukuthi fanele ulungise. Ngiyakucela-ke nawe indlondlo lapha ekhaya, uma ngabe usubona ukuthi isikhathi sakho sifikile, uyabona ukuthi udinga usizo, uyayibona ukuthi uxakekile, yebo usizo liyadingeka, uyalidinga. Kodwa uma ngabe abantu bakho bekubonisa ukuthi udinga usizo, hhayi vele uze kundlondlo nje uthi ngoba nakho undlondlo umthandile bese uthi undlondlo cha akakusize. Bangakafanele ukuthi uthole usizo, kulungile, hlala ulinde, ubukhuleka, ubuqhubeka, abantu bakho bayazi bona ukuthi balindeni. Uma ngabe kuwukuthi indlondlo awukakanikezwa izinto ey'fanelekile, ngoba ngike ngitshela abantu mina la iy'ndlondlo ngikhulume nazo ngithi fana noma senza i-consultation nawe, ngike ngikutshele ukuthi uma ngabe ukhala ngokuthi imali awunayo wokwazi ukuthi asikakafiki isikhathi sokuthi uze uzosizakala. Uma ngabe abantu bakho sebe-ready ukuthi bona bafuna ukuthi uthole usizo, be-ready ukuthi bakulekelele ngayo yonke indlela, bazozama ngayo yonke indlela ukuthi bakunikeze okufanelekile ukuthi ukhona ukuhamba indlela yabo. Kepha abantu bakho uma ngabe bengakakunikezi, bayalenza icebo, akukho la kuthiwa bayakuyekelela nje. Uma sebe-ready beyifuna into, bazokunikeza indlela yokuthi wenze. Uma sebekuphusha ngaleyo ndlela ukuthi naku bazolenza icebo. Kodwa uma ngabe kuwukuthi indlondlo usesekhaya, usaxakekile, usanjani, babuze abantu bakho ukuthi kanti balindeni, babuze ukuthi why bengakunikezi izinto ey'mfanele ezi-right ukuthi uhambe uyothola usizo. Sisebenza kanjalo-ke, siya-communicate nabo ukuze sikwazi ukuphakamisa ukuxhumana phela kudinga ukuthi wena naye nikwazi ukuxoxisana. Uma ngabe kuwukuthi ama-spirit guides akho awukakawazi ukuthi kukhulunywa kanjani nawe, akekho-ke ozokwazi ukuthi akukhuluma kanjani nawe. Uwena ofuneka uwazi, uwena ofuneka u-understand ukuthi kumina beza ngamaphupho, kumina beza nge-vision, kimina kakhulukazi kumina i-intuition, kakhulukazi kumina, yabo ubone ukuthi kukhulumeka kanjani. Ayikho into ezokuhlula uma ngabe uhlonipha abantu bakho, ayikho into ezokuhlupha ndlondlo. Ngiyabonga.